Sanibonani maqhawe ezulu. Ey'ndaweni zonke la kufinyelela khona lo mbukiso magumbamane omhlaba. Cha, asibingelele maqhawe sizokhumbula ukuthi-ke ngomhla ka-6 and 7 kuDisemba osekuseduzane-ke nokho umprofethi uNogwaja kagesi ingani phela kuzobe kuyinkonzo yokubonga unyaka. Kuphi khona? Hhayi, la enqabeni Dorinfontein ngasenkomeni taxi rank. Inkonzo yokubonga unyaka, inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho kanye nenkonzo yokukhanyiswa kwamakhandlela. Wena-ke okumele ukwenze ingani phela uphatha nje indwangu emhlophe u-1 meter bese kuba ama-R5 awu-4 bese kuba u-R50 wekhandlela oyolithola selibusisiwe kube imbewu yakho ka-R200. Bese-ke ngaphezu kwalokho kodwa nje maqhawe uma ubheka umprofethi kufana nokuthi usipha phi le nsebenzo ngoba phela kule mali esengiyibalile ngenhla kulokhu esengikubalile ngenhla ayikho enye imali ozoyikhipha yokuthenga le nsebenzo oyibona ididiyelwa la. Insebenzo yokuyoqinisa ekhaya le yokuyiqinisa nathi njengoba kuhanjwa nje bayithi kiwe emakhaya nabathakathi-ke bayaviva nabo bayazi ukuthi uyehla bayazi ukuthi siyehla ngakho-ke abahleli abasongile izandla. Umprofethi-ke ngale nsebenzo wenzela ukuthi siqine sifike emakhaya siqinile siqinise futhi nani nemizi yobaba. Kule nsebenzo le ewu-R200 ozobe futhi ukhanyisa ngayo amakhandlela uyobe usuthola le nsebenzo kahle kahle le mbewu ewu-R200 ozobe ukhanyisa ngayo amakhandlela uyobe usuthola le nsebenzo oyibona umprofethi eyithaka la. Yeyi angifuni ukungasho kudidiyelo kakhulu la nawe uyazibonela abathakathi baqalile bayasha ingakakhishwa. Le nsebenzo-ke izobe itholakala ngawo umhla ka-6 and 7 kuDisemba. Mina kube nguwe bengiyokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngibe khona kule nkonzo ukuze uzokwazi ukuthola le nsebenzo oyofike uyisebenzise ekhaya. Njengoba ubona nje kuthakwa la akudlaliwe qhawe angifuni ukukukhohlisa akudlalwanga ngempela. Umprofethi njengoba umbona nje edidiyela ulungisela ukuthi nabathakathi nabo bayadidiyela benzani basilindele ukuthi masifika ade wehle u-right. Mawuthi uyabuyela emumva emsebenzini umlungu ethi uyohlala ekhaya kancane kanti sewenzeni sebuye nezinto ezi-wrong ekhaya kodwa mawuna le nsebenzo iyokwazi ukuthi ikuvikele wehle uqinile noma umthakathi ethi uyashaya hayi lutho zibuyele kuyena zingasebenzi kuwe ngoba uliqhawe uDr X ukuhlomisile hayi uyasihlomisa ubaba wathi kamoya amaqhawe. Le nsebenzo-ke impela nje kunjalo ngithemba ngithi ngiyabuka mina eyi kahle kahle kodwa umprofethi le nsebenzo kufana nokuthi uyasipha phela mawuthi uyabheka kulo R200 ozobe le mbewu le ozobe ukhanyise ngayo la kwinkonzo yamakhandlela bese uthola nale nsebenzo. Hhayi ukuthi usazophinde futhi ulungise enye imali eceleni wena nje ozobe uphethe leyo mbewu ka-R200 ama-R5 awu-4 bese uyazi vele uma kuzokhanyiswa kuyinkonzo yamakhandlela kuba nalelo khandlela phela olithenga enqabeni olithola selibusisiwe ngo-R50. Hawu kusho ukuthi phela le ibhonasi siyaphiwa nje le nsebenzo uma uthi uyabheka. Mina-ke hhayi sengiqalile ngiyalungisa angazi wena noma uma ufika lo myalezo nawe uqalile uyalungisa yini. Uma ukuthi bungakalungisi hhayi lungisa uyithole le nsebenzo ayikakaphumi-ke maqhawe izotholakala ngomhla ka-6 and 7 Disemba. Wena mhlawumbe uyaqala ukuzwa kuthiwa khona inqabeni hayi inqabeni phela ilapha ngasenkomeni taxi rank ilapho-ke nje-ke umprofethi Nogwaja kagesi siza khona abantu ethandazela abantu oma-1 on 1 uyamthola njalo ngoLesine uyamthola njalo ngeSonto. Hawu nawe-ke uzobuya uzobonga njengoba uhlale ubona abantu bebonga. IsiZulu-ke sithi isinamumva likholwa izagila. Ungabi-ke ilelo sinamumva bakithi noma-ke ilelo thendele sithi isiZulu empeleni ithendele elisuka mumva likholwa izagila. Ungabi-ke ilelo thendele. Mina bengingathi nje hhayi yazini kwelaseBhayibhelini wena fana noThomas kholwa ngokubona ufuna impela ukuzoyilandela le nsebenzo ngoba lokhu ngikutshela nje hhayi impela umbaba umprofethi uqinisekisile kunjalo nje akujiki
mawuphethe leyo mbewu yakho ka-R200 uyophinda uthole nale nsebenzo. Ayikho enye imali ekuyothiwa ikhiphe uthole le nsebenzo. Kodwa wena othi wena uyobe ungekho, sekuzothi-ke ukushintsha kancane, uyobe usuyithola ngenani lemali ezomenyezelwa ngalo le nsebenzo. Kanti futhi ubaba uMphrofethi ngizwile ukuthi ngathi nalapha eThekwini iyobe isitholakala-ke, kodwa nje iyoqala itholakale ngomhla ka-6 and 7 ilapho-ke impela ezokhululwa khona-ke. Hhayi yabona impela kubathakathi abathi bakulinde ngabomvu, bahlomile, babhejile, bathi hhayi mhlambe ngeke ubuyele la usuka khona. Hhayi no, uMphrofethi ngale nsebenzo nami ngithi zigawulwe zabekwa, kusho ukuthi impela iyotholana phezulu. Njengoba umbona nje Thaka kunjalo impela, namhlanje ubeyithaka ekade bekhona bazibonele. Hhayi sibheme sakholwa sibuka ubaba wethu kamoya ethaka le nsebenzo. Ungaphuthelwa-ke qhawe, ungakhohlwa nakanjani mhla ka-6 and 7 kuDisemba eNqabeni Ministries eDoringfontein, duze nje neNkomeni taxi rank. Ungakhohlwa ukuthi inkonzo iyongena ngomhla ka-6 ntambama ibanjwe bakithi ubusuku bonke ize iyophela ngesonto. Inkonzo yokubonga-ke le kuyobe kufinywa nje ngendololwane, kusindwe ngobethole. Awu impela inyama kuthiwa kuyobe kuziduli zabasale. Hawu bakithi ngiyazi ukuthi maqhawe niyobe niphume ngobuningi ey'ndaweni zonke. Awu niyobe nibaningi niy'nghange impethu zendlovu, niyobe nibaningi niy'nghange oZulu emakheni. Awu niyobe nibaningi, niyobe nibulala inyoka. Angani phela wonke umuntu le nsebenzo kusobala uyilinde ngabomvu. Ungaphuthelwa, hhayi bakithi cha, ungaphuthelwa, kuyobe kunjalo nje. Ibuka lo mbukiso lapho ukhona, ubuke, ubheme, ukhole, ubone ukuthi uMphrofethi uyadidiyela ngempela insebenzo. Njengoba nawe ubona nje lokuthakiwe lapha kunjalo nje maqhawe, ayikatholakali cha. Buka nje bese ulungisa-ke nawe ukuthi uyithole ngawo umhla ka-6 and 7 December eJohannesburg, Doringfontein, eNqabeni, duze neNkomeni taxi rank. Hhayi-ke maqhawe, kuyobe kunjalo nje impela, kuyobe kunjalo. Ungaphuthelwa, ziyitholele le nsebenzo uhambe uyiphethe. Kubalulekile ukuthi masiye emakhaya sihambe nathi sihlomile, ungafiki nje ulula, ufike nje uhamba ngezandla. Bokudelisa abathakathi, uzowukhomba umuzi onotshwala. Fika uhlomile nawe, ethi umthakathi mayethi uyashaya insebenzo ka-Dr. X, zimkhombisa ukuthi wena uliqhawe. Awusiyo lento acabanga ukuthi yona, angakuthathi kancane, zikuphendulele izinsebenzo zika-Dr. X. Ingakuphuthi-ke le nsebenzo le, inamandla kakhulu njengoba eshilo ukuthi-ke uyoyisebenzisa ihamba namanzi. Njengoba uyibona le kuyobe kuyiyona, iyobe futhi ihamba namanzi-ke. Ubaba uyobe sechaza ukuthi isebenza kanjani. Kodwa-ke isipikili lesi uthe ufike usifake lapha endlini ekhaya, hhayi impela umthakathi cha. Mangabe usekubalela amalanga ukuthi njengoba uDisemba sekusemume ukuthi ufike, hhayi nale nsebenzo impela ngiyakutshela, hhayi angimniki ithemba, kuyobonakala. Hhayi angisho ukuthi ngithini, kuyobonakala. Kodwa nje mangabe saqale sathaka benogobela babo, bengathi mina yabavele beshiye phansi lento abayenzayo. Uyambona unogwajakhe eswenzani? Buka phela, buka, uyabona wenzani? Akudlalwanga la. Uyafuna ukuphuthelwa? Mina ngithi ungaphuthelwa. Woza kule nkonzo ka-6 and 7 December, ukwazi nawe ulayita ikhandlela, ukhanyisela idala zakini. Lapho ngempela inkonzo yokukhanyiswa amakhandlela, kubonga unyaka, kuyobe kujatshulwe, kumnandi, kufinywa ngendololwane, inkonzo yokukhushulwa kwesidalo. Uyakhumbula ukuthi maqhawe baba uMphrofethi le nkonzo uzobe eyenza okokuqala la eGoli. Useyenzile kaningi ey'ndaweni la abehamba khona, eyenza ko-Standerton, Durban, nasekhaya le Emvuzini kwaXaba, yenziwe ey'ndaweni ey'ningi ko-Piet Retief. Ibekhona le nkonzo kulapha nje eGoli ebingakaze ibe bikho. Ingakuphuthi, inkonzo enkulu kakhulu, ididiyele iy'nto ey'ningi. Cabanga nje uzodla inyama, ukhanyisela abakini ibani.